sikubingelele sikwamukele endabeni zehora lesikhombisa kusihlwa lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela alikho ke elishona lingenayo indaba zalo asibheke nazo ezinohlonze. All stakeholders involved should bear in mind that the country can't be kept at the stalemate for too long. Umengameli we-IFP uvele Nkosi Nhlabisa usenxuse umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa kanye nomholi we-DA uJohn Steenhuisen ukuthi basheshe baxazulule izinkinga ezisasele engxoxweni ezithinta uhulumeni obumbano kuzwelonke. Lokhu njengoba labaholi balamaqembu bebebambe umhlangano namhlanje ntambama. Fraud contributed to the highest number of arrests with 224 accused, including 21 juristic persons. Inhloko yophiko lwama-Hawks u-Advocate uGodfrey Lebeya wethule umbiko wesigamu sokugcina sonyaka wemali ka-2023 kuya ku-2024. uLebeya umemezele ukuthi baningi asebeshaqwe ngama-Hawks ngamacala ahlobene nenkohlakalo kanye nokukhwabanisa. Umengameli we-IFP uvele Nkosi Nhlabisa usenxuse i-DA ne-ANC ukuthi basheshe baxazulule izinkinga ezisasele engxoxweni ezithinta uhulumeni obumbano kuzwelonke. Uthi amaqembu ezombusazwe kumele abeke imfundo zawo eceleni abeke zabantu phambili. uHlabisa wengeze ngokuthi izwe angeke libekwe esimene esibucayi ngenxa yokuthi amaqembu awakwazi ukuphothula izivumelwano zawo. Njengoba sekuphele izinsuku eziyisishagalolunye kwafungiswa umengameli wezwe ngokusemthethweni, izakhamuzi zakuleli zikulindele ngabomvu uqobo wekhabhinethi elisha. Kepha-ke lokhu akenzeki kanti iqembu i-IFP lizwakalise ukukhathazeka ngelithi nokho seside impela isikhathi kungenamnyakazo ocacile ngokuqobo wekhabhinethi elisha. IFP is saying the engagement should reach the finality. All stakeholders involved should bear in mind that the country can't be kept at the stalemate for too long. uHlabisa unxuse amaqembu i-ANC ne-DA ukuthi ezingxoxweni zawo zokubusa ngokubambisana awabeke eqhulwini izidingo zabavoti. There is no position more important than the good of the country as a whole. Beyond ministries, there is South Africa and its people who must not be at the stalemate for a longer time. Isika elijikayo malungana nodaba lwemeya yaseZululand emva kokuqokwa kaMichael Khumalo we-IFP esikhundleni besithenjiswe umholi we-NFP u-Ivan Barnes uthi bahlela ukuhlangana nobuholi be-NFP. The IFP will engage the NFP's leadership to find a common ground. Lelithi selikulungele ukusebenzela izakhamuzi zaKwaZulu-Natal lapho libusa khona ngokubambisana namanye amaqembu. Umbiko uSihle Dlamini wezindaba ze-SABC. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ubehlangene nomholi we-DA uJohn Steenhuisen namhlanje ngenhloso yokuqhamuka nesixazululo eziholela ke ekuhlanganeni kohulumeni obumbano. Ukuzwa kabanzi ngalomhlangano sinohlelo zombusazwe lapha eSABC uMzwandile Mbeje. Shanda sikubingelele sikwamukele endabeni zakusihlwa. Sikwemukele sibingelele nabalaleli. Olunye futhi usuku lapho siqagula khona ukuthi ingabe kulemhlangano kwenzekani kukhona yini ongacisha ukuthi kuphume kulomhlangano kade ukhona namhlanje. Njengoba usushilo ke sizokhumbula ukuthi umongameli Ramaphosa kuThangi bene-ANC bayibabhala incwadi bayibhalela i-DA babatshela ukuthi ke hayi sekuyisinqumo sokugcina lesi babanika ke lezokhundla babanika zona. Bathe mangabe sebeqedile ke kwanezinto mhlambe i-DA ingayithandi kakhulu ikakhulukazi isikhundla sobungqongqoshe lesokuhweba lokuthiwa i-trade and industry. Emva kwalokho ke i-DA ibese ke iye emhlangano esigungweni sayo esikhulu izolo lapho beyodinga idaba ukuthi ngempela kumele begcine
besithathileni lezi zikhundla abayinikwa uMongameli Ramaphosa kumbe iANC ngoba phela uzokhumbula ukuthi kuyaxoxiswana lapha. Lo mhlangano ke uphele izolo ebusuku abangaqedela ke abe-DA kodwa bathi cha uJohn Steenhuisen njengomholi ngoba kukhona abangakuzwisisi kahle ikakhulukazi ke udaba sakhiwo oludala ukungezwani ilolu lukaNgqongqoshe wezokuhweba i-trade and industry base bethi cha bona njengesigungu esiphezulu bagunyaza umholi wabo ukuthi ephindele futhi kuMongameli Ramaphosa ke behlale phansi bephinde bexoxisane njengoba phela iDA inikwe izikhundla eziyisithupha. Lo mhlangano ke siyaqonda ukuthi ke uye wenzeka namhlanje usuphothuliwe. Akukacacike ukuthi ngabe mhlambe kuvunyelwane ngani kodwa mhlambe mangabe sibheka noma sizwa engathi kukhona mhlambe labavumelane khona ngoba ngicabanga ukuthi enye into ebhekwe na iDA ukuthi bakulungeleni ukuthi beyeke ukuba ingxenye kahulumeni wobumbano ngenxa yesikhundla esisodwa. Yebo sibalekile kanti futhi noMongameli Ramaphosa ukubeke kwacaca ukuthi isikhathi sesiphelile ufuna kuleli viki ukuthi ke ephothule yonke into ngoba abantu baseNingizimu Afrika balindele ukuthi ke ememezele icabinet ukuze abantu bekwazi ukuthi obani ongqongqoshe babo. Ngiyacabanga ukuthi ke negalelo futhi likamholi weIFP nje beshilo siyazi ukuthi naye likhulu igalelo belibamba ezama ukuthi ebahlanganise ukuthi bebone ngasolinye ngoba phela abantu baseNingizimu Afrika bayazi ukuthi alikho iqembu elaphumelela lalodwana kodwa ke iqembu leANC kwaba yilona elikhulu ingakho ke mhlambe kuyilona elihamba phambili ekutheni kufanele kwenzeke kanjani. Lamaqembu ke ukuze ekwazi ukuhlangabezana nokuvumelana kuzomela ukuthi ebeke izifiso zabantu baseNingizimu Afrika phambili esingakwazi ke ukuthi ke esingakaqondi kahle ukuthi lo mhlangano wanamhlanje esiwazile ukuthi wenzekile ngabe uphothule ngaliphi kodwa ke siyacabanga ukuthi bavumelene. Ngicabanga ukuthi nje eyinsukwini ezimbalwa umongameli uzobeke esimemezela icabinet lakhe. Shandu sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Loyo ke bekumhlelo indaba zezombusazwe SABC Mzwandile Mbeje. iANC sithole ukugxekwa ngesinqumo sayo sokuvumela osolwa ngenkohlakalo uZizi kodwa ukuba sebenze eParliamente. Ukodwa wesule esikhundleni sokuba ungqongqoshe zemidlalo, ubuciko namasiko ngasekuqaleni kwephezulu emva kokuthi ebekwe icala lenkohlakalo. uZizi kodwa ufungiswe ngokusesikweni abelilungu laseParlamente ebutsheni baleveki. Lonto ithe yaxhomisa amehlo kubanye abantu ngokuba uyachuchiswa ezinkundleni zamatyala. Umfela ndawonye wabasebenzi iKhosatu uthe esisigqibo seANC siyaxhalabisa. Umbhexeshi weANC uMdumiseni Ntuli uthi esisigqibo kuya kufuneka sicaciswe kuNdlunkulu. Now that he has set a date for the opening of Parliament, there's no doubt that therefore by that time he would have assembled a team of men and women who are going to help us to take the country to the next level. uNtuli uthi izinyanzeliso zombutho weDA zisaqwalaselwa. I don't think that they are holding us at hostage and look, it's in the nature of the ANC. When we have a particular view on the matter and you disagree with us, we think that we've got to exhaust the engagement. We've got to reach a point in which we're going to say, sure, we don't agree here and therefore we may have to part ways. But when we do so, if that happens, and if and when that happens, it must not leave an impression both within our structures and society that this was an impassioned ANC. Lele we-ANC ufikile Mbalula uthe isigqibo ngezingxoxo siza kuphuma kungekudala. Kwiindaba ze-SABC Dingubulelani Philip eParlamente. iEFF ithi izodlulisela phambili isigwebo esinikezwe unobhala jikelele wayo uMarshall Dlamini. uDlamini unikezwe isigwebo esilengisiwe ngecala lokushaya isikhulu samaphoyisa ngemva kwenkulumo kaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa ayebhekise esizweni ngo-2019. uDlamini unikezwe isigwebo senyanga eziyishumi nesilengisiwe seminyaka emihlanu. Attempt to provoke and then criminalize the leadership of the EFF. It is our firm view that there was a premeditated agenda to prevent the EFF leadership from executing its legislative responsibilities at the SONA on that day.
Inhloko yophiko lwama-Hawks u-Advocate uGodfrey Lebiya wethule umbiko wesigaba sokugcina sonyaka wemali ka-2023 ukuya ku-2024. uLebiya umemezela ukuthi baningi asebeshaqwe ngama-Hawks ngamacala ahlobene kakhulu ngenkohlakalo kanye nokukhwabanisa. Esithangamini nabezindaba ekseni namhlanje inhloko yama-Hawks iqale ngokwindlalela ngohlobo lwamacala ehlukene obugebengu uphiko lwakhe obegxile kakhulu kuwo kusigaba sokugcina sonyaka mali u-2023-2024. These arrests have targeted persons involved in the commission of national priority offences, including serious corruption, serious organized crime, serious commercial crime, fraud, money laundering, police killings, cash in transit robberies, illegal mining, damage to essential infrastructure. U-Advocate Lebiya uphinde wadalula ukuthi alikaboli necala lokubhubhudlwa kwemali yebhange i-VBS eLimpopo njengoba besaqhubeka nokubopha labo abathintekayo ngokudliwa kwemali yaleli bhange. A total number of 33 VBS arrests have been effected, with a total of 3 already convicted. We are still working on the remaining 43 from the 76 suspects, some of whom were not identified during the initial Advocate Mutai's inquiry. Umbiko owethulwe ngama-Hawks ngamacala ukukhwabanisa nenkohlakalo uveze ukuthi isifundazwe iGauteng yisona esigubuzelwe kakhulu yilolu hlobo lwamacala. Fraud contributed to the highest number of arrests with 224 accused, including 21 juristic persons. Gauteng contributed most arrests, followed by the Northwest province. Phakathi kwamanye amacala aphezulu aphenywa ngama-Hawks ilawo aphathelene nokubulawa kwamaphoyisa esigamekweni lapho esuke edubulana khona nezelelesi. Bukelisi sathi qu etolo kanti masibuya sizokuphathela udaba oluthi I think it's a very good thing. That is to do precautions with people, test the people, to make sure it doesn't transfer the monkeypox to other people. Kuyaqhubeka ukuhlolwa kwabantu emngceleni ophakathi kwelakuleli neMozambique eLibombo ngengxenye yokunqanda ukubhebhetheka kwegciwane elithelelanayo mpox njengoba sekutholwa abayi-16 abanalesi sifo kuleli. Bukelisi sikubingelele sikwamukele mawasonda ngena sikukhumbuzeke ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Izakhamuzi zezwe zinembono ke yazo eyahlukene ngodaba likahulumeni wobumbano njengoba namanje lingakamenyezelwa iCabinet elisha lo ngqongqoshe eParliament. Phakamiso esikhulu sezakhamuzi zaseNorthwest ngohulumeni wobumbano ngesokuthi abaholi bamaqembu ezombusazwe abasezingxoxweni babeke phambili lokho okudingwa yizwe kunokuthi balangazelele izikhundla ezizohlomlisa bona ngokwabo ngamaqembu. Abanye babantu balapha eMahikeng banokulingabaza lolu hlelo lukahulumeni weGNU. My understanding of the GNU is that the coalition of two different parties or more to maintain or to keep the country going. By the look of things, the GNU is becoming a failure. It's going to become a failure, same as the CODESA. What we are seeing and what we are noticing that the government has already failed us, and then coalition with the parties such as the DA, which is already saying that it wants to cast the bursaries such as the NSFAS, and we have already been struggling with it because of the external stakeholders which we've been dealing with this. The university is going to become a failure because we don't believe in the GNU government, we don't believe in the coalition of the AFP and the DA and the ANC. The government of unity stands for like political parties like coming together to form one government, one working government for the betterment of the country and the interests of the people. So I think that's its purpose and that's its meaning. Umhlangano obunamhlanje ntambama phakathi kukaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa kanye nomholi weDA uJohn Steenhuisen kubhekeke ukuthi ube umkhombandlela uzocacisa ngekusasa likahulumeni wobumbano iGNU.
Kuyaqhubeka ukuhlolwa kwabantu emngceleni ophakathi kwelakuleli eMozambique elibombo njengengxenye yokunqanda ukubhebhetheka kwegciwane elithelelanayo mpox njengoba kuyasekutholwa abayi-16 abanelesifo kuleli. I-Border Management Authority ibambisene nabezimo eziphuthumayo kulolu hlelo lokuhlola abangena kuleli. We used to screen elevated temperatures for travelers that are coming into the country. This is a tool that we've been using for over a decade. We have been using this during the World Cup and we're still using it now. Mpumalanga iyindlela ephumela ezweni laseMozambique kanye naseSwatini. Amakhulu ezivakashi ayahlolwa emngceleni ilibombo zinsuku zonke. Tests conducted by the borders, I think it's a very good thing. That is to do precautions for people, test the people, to make sure it doesn't transfer monkeypox to other people. Owengamele zempilo unethemba lokuthi lesifundazwe sizokwazi ukunqoba leli gciwane. We have gathered a lot of experience during COVID-19 in terms of how do we respond, and those teams in terms of tracking patients, in terms of training our healthcare workers, in terms of working with your NICD, your NHLS, in terms of making sure that the specimens are transported as and when there is a case that we're suspecting. Kuze kube manje asikho isivakashi esitholwe sinalesi sifo kulomngcele. Zibalelwa cishe einkulungwaneni ikole ezihlonzwe njengalezi ezizovalwa unomphela esifundazweni Eastern Cape ngenxa yokwehla kwesibalo sabafundi kuzona. Edakanca izicwangciso zakhe zesebe lezemfundo ephondweni. Umphathiswa uGade uthi inyathelo lokuvala kwezikole ezinamanani aphansi zabafundi liza kuncedisana nephondo. Isininzi sezikolo zizikolo zamabanga phansi ezikwindawo ezisemaphandleni. Nangona ipolisi sinika lo mandla asizukwazi uvele sivala amehlo sizivale ngoba esinye uzosivala kanti akukho ndlela ibheka kwesisikolo funeka beyikusa abantwana. Ukantshela isebe lezimiselele ukuphumelela ibanga le-10 ngomyinge ka-85% kulonyaka. Likwathi liza kunikezela inqwalasela ekhethekileyo kubafundi abasilelayo. Xa ujonga izistatistics zethu bayenza into epha ku-10% because abantwana bethu abarejistarishe ugrade 12 kulonyaka wapha ku-93,000. Ugade uthi imingeni ejongene nenkqubo yokusewa kwabafundi esikolweni isonjululwe. Ebutsheni balonyaka abo bashishina kweli candelo bebekhalazela ukungabhatalwa. Abongile Yankisi kwiindaba ze-SABC eMonti. Abalandeli bekhilikithi kuleli banethemba lokuthi iqembu lesizwe iProteas lingaqopha umlando ngokuguqisa iIndia kwamanqamu endebe yomhlaba ye-T20 kusasa. Okokuqala nqayela kuleli lifinyelela kwamanqamu omqhudelwano endebe yomhlaba. Lo mdlalo uzodlalwa ke kusasa eBridgetown eBarbados ligamenxe ihora lesine ntambama. Abalandeli beMoroka Swallows basakhungathekile kulandela ukushabalala kwaleli iqembu ke iSwallows okungelinye lamaqembu ebhola likanobhutshuzwayo amadala kuleli ke ayizuba bikho njengoba selidayisiwe leli iqembu. Ubunikazi beSwallows kuPremier Soccer League buthengwe yiMarumo Gallants. Abalandeli beSwallows basazama ukwamukela isimo namanje leli qembu lasungulwa eminyakeni engama-77 edlule linomlando ocebile kakhulu. Abanikazi abasha eMarumo Gallants iqinisekisile ukuthenga kwayo ubunikazi beqembu okubi kakhulu ukuthi leli qembu lasungulwa ngo-1947 eDube Soweto ngeke lisazinze eGauteng ngoba selithuthela eFree State. Umlandeli omkhulu waleli qembu Mandla Sibeko ukhungathekile. It's bad. I don't know how to respond to you, manje. We've been hearing this for the past month or so when and it's been hitting us. We are dead alive. You know, we thought maybe this is just a room, manje. It won't happen. Yes, we know our teams, they do fall, demise, and then like we went down and we came back. Leli qembu lalivele lilandelwa izinkinga njengoba lalingenayo umxhasi selokubuyela kuPSL. Ingqinamba kwezemali zaphoqa iqembu kuba lidedela abadlali abangama-22 ngoma singana nonyaka. Usibeko ukholelwe ekutheni lokhu kwangagwemeka.
Yeah, I'm in tears, my man. I don't know what to say. Especially the club is giving us problems. Ukuqala kweinkinga kulapho inyoni zigawulwa khona yizembo kokuqala kuPSL eminyakeni eyishiyagalolunye edlule naphezulu kwabo bonke lobomzima abalandeli bama nalo iqembu. Inhloso yabo lebi bayilethile la eteamini ukuthi bazoyenza indlela yokuthi bathola ukuthi i-team ingaba kuyiphi position ukuthi bayenze imali. Bibangazelanga ukuthi bazoba la eteamini abantu abeza nothando. Balandeli beSwallows banethemba lokuthi iqembu labo abalithandayo lingavuka ngelinye ilanga. Mbukeli, umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Mbukeli, sizibeka lapho ke ebesikuphathele zona kusihlwa kuze kube ngokuzayo. Sale kahle.